Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi mntimantu mabuye bombolunye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bubuli King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere Bobo. Shipopo. She. Take me straight to the capo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Into nasa kings bathi umntimandu mabuye ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Welcome. Khona iculo esasilicula ngidonse eminyakeni lapha ngithi ngakwetshwa u8 years. Ngakhumbula uJaye. Yeah, so sasesithi mase sikhumbula izintombi zethu uzokuculela lona. Sanibona first. Ninjani? Sure. Ngicela ukubuza man icampus square mase silana ikuphi? Ngimuva. Yeah. Oh. My brother banikama. Ngaphethe ngoKenny. Kenny G yamazi lo shaya saxophone. Ukumazi. Hayi bole awuthe orkante edume kanje. Khona awuthe abathu Kenny G wena Kenny yabo. Kodwa uKenny kunene yini yamazi? Yeah, ngiyamazi Kenny. Ngoba yilezi amabhoza le. Awubulele Grootman arifeza ka mfethu. Arizame mina diamond. Mfethu Kenny. Kenny. Stanyu. Kenny salute sisomeni ubanikama. Uzanele. No kunazi bafethu. Shuthe mina ngisuka mfethu UJ of Ngwenya University. 190 UJ of? No, maseliphelele. UJ Ngwenya University. Okay. It's Johannesburg. It's University of Johannesburg. The Ngwenyazi. Kodwa leli linye lisegcineni ongwenya bayalifihla ngoba belungu babengafuni ukuthi ekhaya kuduma ukuthi yithi abantu abakhi UJ. So nobhuti ngishuthe mina ngenza filming lapha. Yeah, so ngenza filming so basikhiphile namhlanje ukuthi we must go around sibuza abantu imibuzo for ilokhuzana year end. So ngisaqala nje ukunibuza a few questions mase ngiyanidedela mfethu. Okay, ayikunankinga la. Sure, Brakeni, ngifisa ukwazi wena noSizet niyathandana? Yeah, siyathandana. Ngathi yini oyithanda ngozandile? Bese ngasho ukuthi ngithanda yonke into nje phese nangendlela nje ayiphethe ngayo. Nangendlela nje phethe ngigaya nje attention yakhe ngakhona nje. Sure. Yeah, ngiyakuthanda nje konke lokho. Ken wangithusa, yazi bengithi uKen uzothini? Bena uzothi nangendlela nje angigaya ngayo. Ungigaya kamnandi yena. Yeah, vele phethe nalokho yakubonga. Yeah, nalokho ngiyakubonga nje yami mama. Sister siyabonga. So noma isister ungathi yini oyithanda ngoBobkin? Into endithanda ngaye uyakhathala, ne? Ungumuntu right. Anazi complain ngaye yonke into ethi smooth ehamba kakuhle. So nesister uqonda ukuthi uBobkin uyamkhathaza vele? No, mkhathazi. No, angimkhathazi. Oh, he cares. You like the fact. Yeah. Yakhathala. Manje ngazi ke lapha emakhaya okukhathala kusho ukuthi uBobkin emeqhumisa ishizoro. Uyakhathala. Kusho ukuthi uyamkhathalela. Uyakera man. He's taking care of her. So sister, ngifisa ukwazi kuwe in a scale of 100 ungathi uBobkin umthemba kangakanani? Ngimthemba 95. 95. 95%. Yeah. Wena sister uyithemba kangakanani? Mina? Yeah, wena. Ngithi 100%. Wena ukhona nomunye umuntu othanda naye ngaphandle yakhe? Ukuthanda noKenny kuphela. Yeah, thandana naye kuphela. Nice one. Ikhona mhlawumbe into ofuna ukuyicelela uqolo kuKenny mhlawumbe ke yenzeka between the two of you mhlawumbe ungakazi umxelele yona and wayilungisa and yaba right so feel ngathi man why not like just tell him ikhona mhlawumbe into oyifihla? Hayi. No, ayikho. No, because the first time ndandithandana naye, qala kwamthandana naye
zonke izinto zethu sazibeka etafuleni saxoxa kakuhle savana. So I don't have a secret ngaye. Siyavana Mzansi. Siyavana. Hayi, cela mazese. Bra wami. Sure. Wena mfethu ine scale of 100 ngothi umthemba ngani my sister? Hey ngasho ukuthi 100. Ne? Yeah. Sure. Yeah, sure. Sure. Yeah, sure. Wena usemba ngani? 100. Sure. Yeah, 100. Sure. 100 mabona. 100 ne? Yeah. Ukhona nomunye umuntu othana naye ngaphandla Zandile? Akekho. Sure. Akekho. Sure. Akekho my brother akekho. Yeah, unyusa ivoice mawusho. Ube sure. Akekho jaya, ngifuna ukukhohlisa eThapha. Ikhonto office uyiqolisela. Mhlambe yenzeka. Waphindwa ilungisa naqhubeka kodwa uthola ukuthi engazi yena and ayilona icala cause vele uclean manje. Ayikho into engifuna ukuyikholisela engeke ngakwenza ngakukholisela kudala kwadlula ethu. Kwadlula ne. Yeah. Awuphinda ungenza okunye. Hayi lutho. Sister, ungenza njani uma usuthola ukuthi uKhen uyajola? Ndingaphoxeka and ayangisazi. No mbuzo, angisho ukuthi uKhen uyajola. Yeah. Iza ngapha Ken, ngithi wena Ken awujola. Lutho jaya. Sure. Ma Ngingaphoxeka kakhulu. Yeah. Ngaphoxa ngabipa very disappointed. Yeah. Konza bengingayilindelanga bonto le. Yeah. Because each and every time siba soyi-2 nangona singahlali soyi-2 but most of the time siba soyi-2. Hence ke ukundiphinda ndisithi ndimthemba 95% because asihlali soyi-2 so andiyazi xa ingekhoyo wenza ntoni. Yeah, that's them. Yes. Ken, what would you do xa ungafumani wisawuba usister uyachita? Yo. Yo ne? Asingavela Ngavela ehlokani. Yeah, ngicabanga kanjalo phela. Ngicabanga kanjalo ngoba manje netaxis. Yeah. Isolomi bayithola. Silokisa ikabuilding asiyalungisa ikabuilding kuyoze kube nini. Building emakbuilding. Akubuilding. Emncane ne? Ngamncane. Umgayi hakho umtshela ukuthi uyamthanda. Couple right. Yeah, chine nto. Ngizwile le nto. Ngizwile awu Kenny bafana. Kenny. Sihole Kenny. Sihole mfethu sihole. Ngizwile nenokuthi negoli ufuna ukulukhuculula sihole Brakeni. Hawu ngawari. Sihole kunene. Okay vele hawo. Okay vele mfethu wabo ma ibukubuku mfethu. Ya unga disappoint la Grootman leyana. Naye umuntu ya ama out sesushi lawana ama out anganqeni nje ukuvela abhunyela ukudla esiswini sentomo yabona nje. Yeah, phinde kudlelwe khona lapha yabona. Eyazi idaba mfethu. So wena my brother ithi ngikudedele mfethu njengemeya la eJozi mfethu njengomuntu ozosiphola yabo leyo. Ngithi ngikudedele kodwa ungenza amaphathi amaningi. Yanazi nina ke. Ovele nje isushi what. Imake mfethu before ngikudedele Mr Sushi yabo. Baphutha isinqamile. Wema sisi ndizaniphi lift niyaphi na? Edolobheni. In Ethiopia. Yeah, so ngigayi lift le bus le white ihamba mina. Yeah, welcome sobagibeza. Sure. Buka ke ithi ngipoze last question mase ngiqabelisa ibhasi yami. Kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. I-loyalty test ithwepha we-switching phones for 60 seconds. Wena sister njengoba ungcamile unika my brother phone yakho uthi ayi-check on WhatsApp. Xa uthi usebenzisa uFacebook sawungena ku. Xa uthi usebenzisa uInstagram sawungena ku. Si-check ukuba ufletha nabo. Same applies to you Ken. Angithi wena Ken awujoli namuntu so awunankinga makushintshana ngamafoni. Akunankinga kodwa manje isikhathi dog. Angithi ngizomgibeza. Hawu. Yini manje? But why? Why in? But Consistent. Mamela No. Mamela listen. Usimisile abazange usixola ngani usixola yona. Emafonini ngifuna ntoni ngoku? No sister anginikeleli but usister uthe wena umuntu wakho yamthemba wayixolisela zonke izinto wayibeka etafuleni manje indaba awuripoteli mina angeke ushintshane nami ngefoni hayi awuthami lento yenzayo eKhenny awusaseyena uKhenny kunene yazi awuyenzi lento yenzayo no awuyena uKhenny awuthami uyamazi uyalazi la Grootman la DJ angisho ku-DJ manje lalela mfethu mina ngakuhlanganisa noBrakeni ngimphethe angithi mina ngwakangwenye yena ungwakakunene so kunezinye imali anokuyifaka angifisa ayifake ngapha ngakimi so wena awuthami mina wenza ini mfethu umculi noma uyiba udlala ibhola mina ngamajiva uyajiva uBrakeni ukhiphe ngisho ingoma ya abafethu angiqamba manga waza ngapha ukhiphe ngisho enye ingoma nalomjidelo waselokhuzaneni wasethembisa bahlangane bowu2 bakhipha isingili baya DJ yabo2 uyanganiseni so wena awuthami njengomajiva nizomjivela lo muntu khipha ifoni awuthami ungavumeli cherry control we out wena mayithi lonto
Isabanika mama. Hayi, kuphela kanzoyikhipha. Mina nginankinga. It's always my privacy kaloku. Nginankinga. I-privacy yani ngeke siye kwi-privacy yakho No, sobe it's my privacy. sister. Can't tell me what to do. Okay, so wena sister uyachitha. Asibanike No. sambe. Wenzani? Uyafeba? Okay, it's fine. Yeah. Asibanike sambe. Yeah. Kodwa phela umuntu onqabayo ho. Kuleke ngizobhala ku-social media ngicela ubutkeni umshayivele. Ungawari nje mayi. Ngajabula. Ngajabula. Ngizokufaka ngeke ngingakufaki mfethu. Ngizoyikhumbula nale ngoma. Yeah. Awu, ngizoyikhumbula awuthi yami nale yasethembisa. Ngiyayazi uJida wami. Yeah. Asikho. Tholakele. Uza ngapha sister. Indaba futhi umuntu wakhe akwade kanti. Ukuthi mfethu besingaplananga ukuthi sizohlangana nabantu. I-sex niyayiplan manje nizoyenza? Hayi umbuzo. Lutho Aniyiplan? kuyazeka kahle. Akuzenzakalele ke nala sister sokuqala ngefoni yakho. Kuyazenzakalela. Clive. Kuyazenzakalela. Sukela kudala. Dala sasiqophisana ngamagama. Mamaka uthando lami la. Yami. Asengimthanda bheka WhatsApp lapha. Sengimthanda ngempela. Awume sisteri. Hawu. Andithi nisebenza ifoni Hawu sokubonisa. No WhatsApp jam. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amajita la ungitshela ne. Hola. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to tap the trend. Tap la put I love you. Khawungizalele mntazi. Ukuphi i-Eastern Cape? Seqabeka. Bheka. Kunomunye usisi siphangela naye apha. Uthi uphuma pha. Utheni? Kuvela mina nje yami. Uvela wena? Yeah. Shosho. Kuvela. Delete lapho uthi sex. Sex. Yeah, nokuyicela sex kweni, nokukhuluma ngesex nini nobabili. Obvious. Showcase. Sister indaba. Makwenzakala manje. Kanti indaba Kwenze njani manje mama? Kanti eGqeberha nenza njani? Nenzani lapha eGqeberha? Relax, ngathi kukhulu okula mfethu yazi. Thaphela usethu. Umbona ile uyelwa ngakhona. Hlala naba bantu ngiyahamba. Vela ba lapha. Vela ba lapha. Bawo manje usipha. Nice one. Khuluma ngesexy. Sendela namanuthi. Uba usipha ima. Awuthamba. Sufika phela mina sibone nathi inkinga yakho. Singibone baba wami. Uphushe lo lokuba ngisicefe la. Mina uyabona ngithi lamanuthi angithi uyamazi my sister enqunu. Kodwa manje phethe Awume sokunika. Nathi bele sibone phela sibe nobufakazi. Yini? Hawu usizwe yimina nje libungawazi lamanuthi. Uba wena lo siphalo uthola into right kanje. Khuluma uba usipha. Awubambe la ukhulume nomuntu wakho mfethu. Mama usho ubani manje usipha? Ungayithinti leyo ngane. Ex yami. Mina ngixoxe ngayo before. Manje ngisakhuluma futhi na WhatsApp. Uzibone bazuza nini za message akudala. Namanga ezamanje. Ngeke mama. Hawu ngoba bengithi si right. Ngane incwadi yakho ne-concert. No sister bamba photo usungayithi. Ajabuze. No sister uthe wena ujoli namuntu uthe wena pho uba usipha. Usipha uyamanda andimxelele ngayo njena. Kodwa awusonge ukuthi ngisakhuluma bese. Uqonda ukuthini ukuthi wawumxelele ngayo Sasixoxile ngayo. Ukuthini Hayi ex yami. Ngiyazi ukuthi usipha ex yakhe. esadla active because u-active la u-active Uzovumela abantu bakushintshe ingqondo wena. bamshintshe ingqondo ngeke lento engiyibona la Uzovumela iyona. abantu bakushintshe ingqondo. Lento engiyibona la iyona mama. Hayi ndiyabuza uzovumela Zanele bakushintshe. lalela. Uzovumela bona bangene phakathi kwethu. Cha zanele. so senze njani simfonele usiphazanele Andiyazi manje yenza loo nto ufuna siyayenza Hayi simfonela, acela simfonele ngempela. and ukhulume ezanele indoda yakho mayisikhulumisa Sifoneleni. Thethe. Okay. Hawu. letha ngibona number baba Hawu mama. Hawu ngeke. lokugcwele ukudlala wena uzovumela izinto ezinjani zingene phakathi kwethu. Kodwa ngeke. Fanele ingene kuphi Ngiyayibona. Yazi relationship yethu ise-fresh. Ngiyayibona mama. ise-fresh ngiqaleni nokuthanda noma ise-fresh le relationship awushongweni ukuthi wakukhipha konke wakubeka etafuleni awushongweni ukuthi konke wakuhlanzela etafuleni khuluma sisi ubani usipha Bani usifana nokuxelela masithembu. ubani ngibuza wena mina ngubani usipha Ex yami yakudala. pho nisatyana ubani usipha mfethu ngiyakubuza ngifuna Ex yami. ex kanje lo mjito Ex yami. Ex.
ex awuthi ngifone manje ngikhuluma kanjani next yakho nizenisendela noma notes ngempela awusho aweke ungitshela ukuthi ngivale umlomo awukwazi ungitshela ukuthi ngivale umlomo Iyaringa. ngiyibona la Iyaringa bhuti. angeke awukwazi Hi, ngicela ukukhuluma noSipha. Oh, Showcase, unjani Sipha? Ngiyaphila Fleri kambani. Ku grand mfethu. No man Sipha, ngimi noma isister la sobe ngimbuza ukuthi uthandana nobani and wasitshela wathi uthandana naye. Uyamazi uZandile? Zanele Zanele, sorry. Oh, wena noZanele nesikhathi ngana ni date. Isifethu yabona thina simashidi. I think maybe aboma 2 to 3 years so. Sure. Nithathandana namanje awuthiyaphi I-out yakhe le enye le ungayazi. Eyikahle wena. Awuthamba. Nakho. baba Uthi wami uba wena ukubiza ngowena no. uthi wena kumina nje yami mina ngime nomuntu wami la ngithola izinto la efonini yakhe kanti wena usabhizi Kanjani Ungathi manje? hey kuyi-out le ungathi hey. awusho nithi ngesikhathi singakanani ndawonye Kubiza la. U3 years. 3 2 uthe 5 years. 3 years Awuthatha ifoni yakho. So uthi uZandile akakwazi uthi wena nanidlana kudala nahlukana. uthi kudala kugcina Into endala wamudla kudala. ebekuwe Yeah. awusho ngikubuza awuthi uyangicava mina ne ora akaze kutshela ngami ukhini akaze kutshele ngokhini Ukheli wamtshela ukuthi umngani Ima awuthamethisa umoya. Wena wathini? Wena wathini? Wena wathini ngokheni? ngeke uyamjwayela Wena wathini ngokheni wena? Wathini ngokheni? Oh ukhuluma ngokheni emadodeni akho. Uthi wathi ukheni unjani? Wathi into endala. So uqhubhe ejole nalo. ngiboni baba wami hayi mina ngiboni nje Jonga uyivile ngakufuna uyiva. hayi nangu ushilo mosuba usipha wakho lo ufuna uyiva ne? ngizwile Hlala ngibonile nabo futhi Samsame sicheck ifoni. Masame sicheck ifoni yakhe naye. Siqede. kumele ungiphendule So wena usamthandi ngabe vele. sengi right Yeah, so samthandi ne? Yeah, mbuze. Kumele akuphendule mbuze. asangithanda Yeah. manje yini lento yenzayo yenziswa yini ke lento yenzayo Why uthatha 2 in terms of ukuthathe 1? Why umhawu umngaka? Why you selfish sister? Why you kwenziwe njani okay selfish? Unselfish. Wena uphana ngento kabafo. Uyipha lesitwenya impuphu sakho se-ex. Futhi akuyona ne-ex uthi wena kade nahlukana lo muntu ithi leyo bekuwe la Uzomamela into ayithethayo naye. ngizomlalela waye na umuntu wakho. Awuphikisanga ngani? waye mela qamba mama Ubukhona wakhulu. Uzawuhamba kusaba soyi2 sizayixoxa lento sivane sibe right. Hawu, kanti nilenza isilima lapho uthi. Usazoxoxa nalo wena. xoxani nje Nixoxani ngempela. into esizoxoxa Yinto ongayiqoqa nomuntu wakhe. xoxani nje Uhlezi ubuyela kumo sona. hayi kodwa manje angiboni Uhlezi ukuthi ubuyela kumo wena. angithi kade silungisa Wagcina kudala 2025. Awazi next one. Hayi, manje angiboni. Awazi next. angiboni mina nje manje mangizoba ubhuti wakhe kubantu bakhe ngubhuti wakhe Ya uthi ngathi uyakucava wena wile out yakubo. Hayi. Wonele ne? anganele Wonele vula le wonele. Wonele ndim. Ewe. Wena. Ewe. Wena onela ndim. Ewe wonele. Mtshele. Vula ifoni baba musukubaleka. Ho. Uyaphi manje? akale phone phethe yazi Buleka ifoni butengo. sengivula Lesipinja. athi ngizose Hayi, isimoya sister. No WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lamanye amagweja la ungitshele ngoba la njalo yamanye amantombi ungiqalela ngoba la amantombi azoyiwona azobayitya. Uyityana nomuntu wakho ne? All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to type the trenders. Type lapho uthi I love you. Awuthi amona bakushele wena njengoba umngani ka my sister. type la Abone next ne delete apho unsetshele uthi I miss you fake ne heart red nje just shekisha ukuba ubani umkhumbulayo thetha akekho ngikhumbulayo mina ndaya ngaphandle kwakho Akhona delete uthi sex hey amagama lawo nganayo bamla.
Olona. Yathanda maxhosa. Olona. Ngena kuyo Olona. Hey. Oh, I miss you. Yeah, No. I miss having that. House. Let's love it. Hayi ngathi ukuningi. Ubani Olona? Hayi ngathi ukuningi. Ubani Olona? Olona? Sister wena akakushayanga indaba. Bani Hayi Olona? bo sebenzisa sister indaba. Sister indaba usebenzisa isandla. Usebenzisana isandla. Wena ushawuba njengoba ushaya lo mtshito. Kaloku uzenze clever nje kwami ifoni. Angithi akasathandi manje umshayelana umuntu ongasathandani naye. Ushaya ex yakho. Ushaya ex yakho wena. Olona umuntu Bani ongahlangana Olona? naye. Ubani Olona? Olona umuntu. And then ke ezi messages funa ntoni? I miss you. So wena altham udlu Olona nawe sister uphinde udlu Sipha. Kanti nenzani bafethu? Nenzani kulento yenu? Anizwani nina ninodwa. Hayi. Niyajikelana. Hayi ukuthi azwani. Mina mangicabanga yabo awuthama ukuthi mkampe. Kwenziwa ukuthi Ngikade nasa sefoni. Thatha. kambe kwenziwa ukuthi mkampe uhlala kude nami ngihlala kude yetho. Uthe wena ke umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe. Pho Olona uba. Uthandana no Olona just nje ukuthi sahlangana egigini then kwaba yilowo nje. Kwaba yilokho. Yeah. Kwaba yilokho. Until today. Olona lokwenzela imessage ngoku le message yanamhlanje. Yanamhlanje yangoku. Usister udliwe last week wena usendele namhlanje message. Lento Ngicela yenye. ukuphume kimi. Oh, Eh? oh. Masithethe ngayo ugqibile ngami nemasithethe ngaye ke ngoku. Okay. Yeah. Hayi kanjani manje ngoba phela soyithusi sephutheni. Ugqibile kaloku ngami. Masithethe ngawe ngoku. Yimi ngade. Ugqityiwe ngami. Awukho wedwa wrong. Naye ube wrong. Usister naye ngimbambile ukuthi uyafeba wenza yonke lento udliwa uSipha ende basaqhubeka namanje. Basendelana namanuthi. Yajika lento. Nawe njengamanje uOlona uyamsebenzisa ende uthi wena uOlona uthandana naye. Mawumdinga uyamsebenzisa. So wena nomuntu wena umsebenzisayo mawudinga ukusebenzisa umuntu. Hayi kanjalo. Kanjani? Ukuthi nje sometimes umama mayengekho yabo isikhathi ish. Hlale busy yathi. Kubani uOlona? Olona nje intombi Umuntu wakho. Ungathi intombazane nje ngoba uzokubona la abone ukuthi usumbiza ngentombazane nje. Noma ngabona ayikho inkingi. Nanga umuntu wami kahle kahle. So nizowenza njani ngalento yini? Ngoba usister yena akakulahlanga wena omlahlile uthe usamfuni. Hayi ukuthi angisamfuni ngiyamfuna. Umuntu wami la. Ijikepi ngoku lonto le. Hayi ngayi. Yima andikonelisi. Mina nawe uyazi ukuthi siyanelisana uyakwazi. Hayi andibuza ngami andikonelisi na. Ngiyanelisana mama kunifamba. Ngoku into mama uhambe uye Sister, sorry sister. Sorry kunephutha. Cela ukubuza mina sister. Ubhuti yena akakonelisi. Yandonelisa. Manje yini le kwenza wena ukuthi uhambe? Yi mistake. Wena? Hayi baba wami nami ngasho ukuthi mistake but nendaba yesikhathi la ukuthi uhlale busy umama. Ukamtshela ngesikhathi. Ukwakhuluma naye ngayo le nto. Akaze ngayibeka. Manje uzokwazi ngani ukuthi wena the reason why you are fucking around it because akana sikhathi sakho. No hayi ukuthi akanaso isikhathi sami. Mina sometimes nami nokuba ngingatholakala etho. Nenzani phoma ukuthi anitholakala nobabili. Iyekeni lento. Sister, sazoqhubeka ujole nomuntu kaOlona. Umuntu kaOlona uzoqhubeka ujole nomuntu kaSipha. Hayi baba ngibeka kanjani manje? Iqiniso ngibeka iqiniso. Olona. Hayi ungayibeki kanjani. But umuntu wakho Olona. Thina nje bethu into esingayenza nje njengamanje kule situation ukuthi sinomama sikhulume sililungise lento. Nayi Mike, khulumani. Baby yazi nawe yenzeka amaphutha mas angithi now as much as ulenzile iphutha. Put that happy. Just answer me. You could have this. Besh yona sebeyiphutha vele selenzeke kaningi. Uninda kunyamezela. Uninda kunyamezela. It's been months. Qondisa ngempela. It's been months. Ngiyaqondisa ngempela kodwa nawe uyazi ukuthi nawe usephutheni. Sabayithusi sephutheni asinga. Because the reason manje hambe ndiye kuSipha it because of wena. How many times ukunyamezela? How many times? How many times? Awukahle. Oh, sorry. Yazi you know what kuze ndihambe ndiye kuSipha it is because ngifuna ukubonisa nama lento uyenza ndiyakwazi uyenza nami. Kodwa ke phela ke sibayeke kancane oSipha nolona sisangayilungisa lento mina nawe siphinde siqhubeke. No sister, wenza iphutha mawuthi into yakwenza ukuthi uhambe kuSipha. Wena uno 2 years ujola noSipha. So ungasho ukuthi yiyona into yakwenza ukuthi Ex njena. Ex. Oh, The yeah. reason mama ndiphinde ndiye it's because of yena. Ungabi nanyani kwakho. Ukubuyela kuye ukuthi mina Wena lo. kodwa Ubani Olona? awukahle. Oh. Ngicela mama ngicela silungise lento usanifuna? ngiyakufuna kakhulu. Ngiyazi ukuthi nawe uyangifuna. Yima. Lento kaSipha le sohlangana noSipha sokhuluma Into oyifunayo kum kanye into oyithandayo kum.
Into oyifunayo kum. Ndicela undiphendule yini? Wait. Cela undiphendule into oyifunayo kum. Into oyithandayo kum. Khuluma. Thandayo mama ngithanda ukuthi sibe sonke Hayi and khuluma. ngithanda ukuthi sibe sonke bayangizwa bafethu ngithanda ukuthi sibe sonke uyayazi nawe awukahle Awundiphendule still. Into oyithandayo kum, into oyifunayo. ezinye izinto ngeke sikwazi ukuthi siyikhulume Why? la phambi kwamakhamera sihlangane nabantu Ushaye bamakhamera ngawe. sizoyikhuluma sisoyi-2 Uyazi Nin- uyazi wena Julia nakukhupha phi? la Wayetshaya. Eshaya Yeah. intsango. Yeah, sumba phethu okay. Yeah, sister. Zamlungisa. Yebo, Hayi, wamqondisa. wangilomntu anguye ngoku. Wagcina seprefera isigarette. gcine siyikhulume soyi-2 Sona sister uzoqhubeka ujo nomuntu ochaya insango. Kanti indaba mfethu ubuyisa imic sister. Nizoyilungisa endlini. Singabe sanigibeza ngoba niqabene. Ungambambi sister, ungayibambi le ndoda ikudelele kakhulu umuntu. lungisa nje mambana namakhamera sizoyilungisa Okay. Beniyaphi? Ngiyabonga bhuti uthi ungibize nge-UJ. University of Ngwenya, Johannesburg. UNJ. University of Ngwenya in Johannesburg. UNJ. Yeah. Angithi ngangithe abayidisguise lento ngoba sizoba nenkinga. Bayafeba ke laba. Ingqoqo zobufebe ke lezi. Inkalakathi inkotha ngqoko zobufebe. But ke uyazi uthando qalibunjwe ekoloni. Alibunjwe eMpuma Koloni. Eqebeha. Hayi. Phela iqebeha yathola i-chance yokuthi ngithathe ingenzowayo. Kwenzeka kwangathi iqebeha mina nayo siyaqiqebeha. Yangijikela. Abasangibhuki, angibhukwe eqebeha, angibizwe eqebeha. Akukhulunywa ngami ngisho i-radio station asedo. Ngayekhaya mina. Ndifumene ikhaya lami. Ngobo 50-50 is the address. La uzanifumana khona. Inqobo idolophu. Ibunjwe pha. Manje le ebunjelwe. Eqabeha. Ibuka ibo. Asibayeke ngaze kuncinzeke ngisho umuntu engakhulumi naye angikhulumi nani. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake